omhlaba liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba. Gama likaJesu lonakeli liphakanyisiwe ezulwini ke emhlabeni ne igama likaJesu liphakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangapha. Thank you, Jesus. Shaya izandla umbonge. I lay my life before you, Jesus, Allah. Song is going to say, I lay my life before you. Hallelujah. Father, make your arco, Father, make your arco. What upon Lucilla? Bible babeboshiwe abathandazanga badumisa lento ekubophile izoqaqwa indumiso. Haleluya. Usukuneshwa uma unasisambulo sendumiso. Yazi abanye bajaka intshumayelo kodwa uNkulunkulu akadli intshumayelo, udla indumiso. Hallelujah. Ngiyacela bazali ukuphamisa izandla, ngiyazi abanye bayakhathala kodwa ngizwa izwi lithi uma uMose ephakamisa izandla impi kaNkulunkulu Israyeli wawunqoba. Wafuna nabantu abazomshoka ngoba kune-vision noma kunamandla ekuphakamiseni izandla zethu. Ayikho enye inkosi emayikhonzwa okuphakanyiswa izandla zombili, iyodwa inkosi esenza lokho kuyo. Ngiyacela sidumise bazalwane, ake sidumise nje iminute elilodwa. I lay before you, Jesus. I love you. Before
Jesus. Oh, Damasaya, oh, Nikamashinda Maya. Yes, you are so wonderful. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Lord, you deserve. Lift up your hands. I guess yenze lento engithi asiyenzeni bazalwane. Uyenze nje lento engithi yenze. Ngithi phakamisa izandla zakho. Ngiyazi mhlawumbe awuthandi but awuyiphakamisi kwenze ngamabomu uthi lokho kushiwo umpostoli angikwenze. Lift up your hands. Akekho umuntu ongenazo izandla la. Ngicela uphansi izandla zakho. Ungarepeli. Lift up your hands. Phakamisa izandla. Siphakamisele enkosini. Akekho omunye. Asizile kumuntu size kuNkulunkulu. Hallelujah. Osaziyo. Yes, Lord. Oh, Shanda. Oh, hallelujah. Oh, Shakamas. Lift up your hands. Yes, Lord. Abanye bamukela ukuphila kwabo manje. Abanye bamukela ukukhululwa kwabo manje. Cela uthisha besize. Cela amathinze phambi izandla. Thank you, Jesus. Cela uthisha besize. Uma kulendlu nje lift up your hands. Andakasa. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Masuvala amehlo akho. Lord, you are worthy. You deserve. Lord, you are worthy to be praised. Lord, you are worthy. Oh, Shakatamaya. Lord, you are worthy.
Oh, yes, Lord. Bayete, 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 bayete. Bayete, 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 bayete. Bayete, bayete, bayete. Una na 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 masana na masa. Une ketele bebeshinda. Siyabonga Baba. Siyabonga moya ongcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Baba Phakeme. Siyabonga, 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 siyabonga. Siyabonga, siyabonga. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. We can take our seats, bazalwane. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Siyabingelela kakhulu umfundisi abafundisi bonke bala ekhaya. Sibingelele omama bonke, sibingelele obaba, intombi nezinsizwa nabancane. Kwelihle igama lika Jesu. Amen. Abaqala ukuba nathi namhlanje siyababingelela ebukhoneni benkosi. Ngiyacela sibashayele izandla bazalwane. Sibashayele izandla, sibashayele izandla. Noma zincane nje phela lezo zandla kodwa ke kulungile. Amen. Hallelujah. Siyajabula bazalwane, siyajabula bonke abasivakashele. Siyajabula kakhulu inkosi inibusise. Siyazi ukuthi yebo noma nimenyiwe kodwa inkosi evumile. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bonke abazalwane abafikile. Siyabonga nabaqhubekayo bememe. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ukhethekile siyabingelele uBabthusini bese shila umama uhamba noNdongo. Incezu kaNkulunkulu siyajabula abazalwane uba nabo. Belokhu bethi hayi sizoza sivakashe. Amen. Bali siyabonga kakhulu namhlanje bagcine bekwazile ukufika. Ngicabanga makusuka abantu leko sikhawini. Amen. Kunomuntu la iduze nje ovela wanqena. Kodwa ke akusenani sikoxoxa ezulwini masifika. Amen. Uzothi uyakhala ngento uqhamuka umuntu eceleni tawu awukwazi ukukhala mina ukuthi kimi. Amen. So sijabule kakhulu bonke abazalwane abakwazi ukuphumelela uNkulunkulu nathi ngendlela emangalisayo. Amen. Singabantu besikhathi ke ngiyacela sigijime sethu lenkosi bazalwane. Incwadi Corinthians chapter 4, 2 Corinthians sithi ke imbokodo. Hey ngcono siziyafala le nyanga yonke. Hey benibelesele bo sakwazi nokuhamba emgwaqweni. Oh mama abesifazane lenyanga ngathi bayijabulele kakhulu ngicelebrateile. Amen. Bathi siyafisa ukusho nathi njengebandla ukuthi uNkulunkulu sibusisile kakhulu ngabesifazane becebo. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngani sithi nje imbokodo ayiqhubeke phambili. uNkulunkulu anivikele, uNkulunkulu asigcinele nina. Siyanithanda kakhulu. Amen. Ni special einhlizweni zethu. Hallelujah. Ngingabuka kancane lapha uMasipala abantu besilisa begqoke izinto zabesifazane. Amen. Kodwa enginotisile
ukuthi ngabe kunjani emhlabeni kuthiwa abantu besifazane bayilolwa hlobo ngendlela ayi thema ngathi siyabonga Nkosi ngalaba abangempela sibeke sinike bona angazi abangunjani emhlabeni inkinga hayi ngiyazi manje siyambonga uJesu osibekele labasifazane abakhona abangempela amen nisibusiso niyabona ukuthi nihlobisa kanjalo emhlabeni khona benu nje kuyisibusiso uNkulunkulu unenze nahluka amen so uma wesifazane ukhona ungazenyezi amen you are special uspecial nje uhlukile unique uNkulunkulu kwenze ngalendlela oyiyona ngepurpose amen and uma kunabantu umuntu oyedwa nje ukukhombisa ukuthi akakuthanda akakufuni fanele wazi ukuthi bawu10 abakuthandayo amen so musukustika kulokuzwe sibhlungu musukustika lokuphoxile baningi abantu ospecial kubo niyazwa bazalwane so nibalekile siyanithanda kakhulu siyazi ukuthi ningi izinto endlula kuzo kodwa fanele nazi ukuthi ni special enhlizweni kaNkuluNkulu haleluya so nathi njengebandla si blessed kakhulu kuba nabesifazane abalolu hlobo haleluya nenza nje inkonzweni kube mnandi nje emhlabeni njengoba khona nini siyake inkinga amen kodwa njengoba nikhona nokukhuluma kwenu lokho siyakuthanda futhi amen khuluma kakhulu siyakuthanda amen so ngiyacabanga ukuthiwa nje yithi sodwa ngabe mina ngihamba ngemoto nomuntu ngizingifike lapha engiyakhona ngingasho ngolutho ngingazizothini amen hayi ngoba xatshene kodwa nje ngiyithulele ngingazizothini kodwa mangihamba nomama mnandi kanjani sizofika eThekwini nje xoxa amen so nje mase ngibona ukuthi ngihambe bangelide angikhulumi nami vele ngimfonele ngicheck nje how right hayi bakalokho ke hayi sokunjalo amen so nje siyajabula kakhulu bazalwane siyajabula and siyanithanda qhubekani nikhonza uNkulunkulu ngabe bikho umuntu obukela phansi konke kunesikhathi sakho abanye babeliwe umshado abanye mhlambe abababelwanga umshado kodwa iqiniso ukuthi umshado awenzi ube special awenzi ube ngcono uma ushadile praise the Lord ungayifakela ipressure ke uthi inkosi yami kwaze so enjoy nje uma usingile enjoy uma umama enjoy wazi ukuthi umshado wisibusiso uNkulunkulu okupha ngendlela athanda ngayo amen so ngizama ukusho abanye banabantwana ababatholile bengakashadi musa ke ustika kubaba wengane ukuthi wakulimaza wakuphoxa khulisa umntwana wakho kahle udlule futhi uthethelele uqhube nokukhonza uNkulunkulu amen ngoba special I deserve ukuthola kanzima I deserve ukuhlala ukhala haleluya so nje khulisa umntwana wakho ukhonza uNkulunkulu uthi uNkulunkulu mongibekele into ethize iyongithola ngendlela ikhonza praise the Lord namhlanje ngifuna ukukhuluma nje nabesifazane ingakho ngiqalile but ngizogcizelela nakubo amen ngifuna ukukhuluma ngowesifazane ohloniphekileyo woman of honor amen bazalwane sesivala nje inyanga yethu njengomama njengosisi njengabesifazane sifisa ukusho ukuthi kunento ebalekile ofanele uphile ngayo ukuthi ube ne-honor amen uhlonipheke alibonga igama lika Jesu 2 Corinthians chapter 4 verse 7
phinde futhi malethi uvele 2 Timothy chapter 2 verse 21. Siyezwakala izigi zenkosi nabanqobile bona. 2 Timothy chapter 2 verse 20 and 21. Siyezwakala izigi nabanqobile bona. Siyezwakala siyezwakala sabendo nabanqobile bona. Siyezwakala izigi zenkosi nabanqobile. Chapter 2 verse 21, verse 20 and 21, and Corinthians chapter 4. 2 Timothy chapter 2 verse 20. Kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela, kodwa nezemithi nezebumba, ezinye ezihloniphekayo, ezinye ezingahloniphekiyo. Ngalokho umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba isitsha esihloniphekileyo, esingcwelisiwe, esinosizo kumninindlu. Amen. Amen. Nizwile lesiverse bazalwane. Cela ungifundele Corinthians chapter 4 verse 7. Verse 7. Kepha lencebo sinayo ezitsheni zebumba, ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngokukaNkulunkulu, bungabi ngokuvela kithi. Lencebo sinayo kuphi? Lencebo sinayo kuphi? Ezitsheni zebumba. Baba liphilile izwi lakho khuluma ngalo namhlanje egameni lika Jesu ligcotshiwe. Ugcobele impilo zethu basiphile ngalo. We thank you Lord in Jesus name. Amen. Lele sigcine ngali verse lithi ngokuba sina lencebo ezitsheni zebumba. Amen. Yamangaza ukuthi uNkulunkulu ubeka kanjani into yakhe esitsheni sebumba. kuTimotheo umpostoli Pauli ubhalela uTimothy, ukhuluma ngezinto ezimbili noma ubalula ukuthi endlini kunezitsha zegolide nesiliva, mase khona izitsha futhi zobumba. Amen. Abalwaziyo ubumba bayazi ukuthi ubumba kwazi kwenza noma yini ngalo, and uma usalenza ubumba usuke une vision. Akekho umuntu othatha ubumba adlale ngalo nje, kodwa suke khona into afuna ukuyikhipha kulolu bumba. Praise the Lord. Ubumba uma seqediwe ukulenza uhlotshiswa ngalo, ngabe wenze ibhodo noma wenze ini, but egcineni ugcine kuhlotshiswa ngalo. But i-challenge yalo ukuthi liyashesha ukufa uma ungaliphethe kahle. Ukufa kwalo kulula kakhulu, ukuthi ulenzeke isikhathi eside kunzima,
akusho lutho, but uma ungaliphethe kahle isitsha usenzile ngobumba sisheshe sife. Amen bazalwane. Ubumba into efragile, into ebucayi noma into esheshayo ukulimala uma ungayiphethe kahle. Praise the Lord. La kuTimotheo, la kuCorinthians, uTimotheo noma uMapostle Paul ubhalela ibandla laseKorinte. Ukuthi kunengcebo ebekiwe ezitsheni zobumba. Hallelujah. Abantu abaningi izinto zabo, wonke umuntu into yakhe enevalue. Ngoba sikhuluma ngwesifazane sikhuluma ngomuntu onevalue. Unevalue, uthi unevalue. Amen. Kuyamangaza bancane abantu abathatha izinto zabo ezihloniphekile nezinto ezicayi abangayibeka entweni efayo. Kodwa izinto ezigolide, izinto owazi ukuthi lezi zinto zibalekile, uyazifihla uyibeka endaweni ongelula uthi umuntu aqhekeze kuzo. Uyibeka endaweni kune storeroom nje la akekho ongakwazi ukusivula, ngoba uma kunento ebucayi esingafuna abantu beyithole noma beyithole kalula fanele siyilokhele. But uNkulunkulu ingcebo yakhe akayibeke endaweni esingathi indawo esafe. Uyibeka obumbeni, ubumba. Isitsha sobumba isitsha esingafana noma nini noma kanjani. Uthi uNkulunkulu ngibekile ingcebo. Why? Ukuthi uNkulunkulu ebeka into yakhe bazalwane entweni oyibona ngathi weak. Kanti njalo mhlongo uNkulunkulu unakho ukubeka izinto zakhe endaweni eweak. Abantu abaningi abasetshenziswa uNkulunkulu, uNkulunkulu akusibona abantu abastrong, kodwa abantu esingababuka ngamehlo ethu ukuthi ba weak. Mase uNkulunkulu ebeka izinto zakhe kulo ndawo. Oh amen bazalwane. Hallelujah. Praise the Lord. So uNkulunkulu bazalwane unayo lento yokubeka izinto zakhe la thina singaboni ukuthi ufanele ayibeke khona. Ingakho uma ebiza umuntu akambuza ukuthi uphafu kangakanani. Hallelujah. uNkulunkulu akambiza umuntu ngoba enamandla. Praise the Lord. Ngicela uphindele ivesi maleti sibone ireason noma isizathu sokuthi abeke uNkulunkulu izinto zakhe kulolu bumba. Verse 7 Corinthians. Kepha lencebo sinayo ezitsheni zebumba ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngobuka uNkulunkulu. Ukuze ubukhulu bani bazalwane? Bamandla buke ngabani? Bube kaNkulunkulu. Kusho ukuthi yingakho uNkulunkulu ebeka izinto zakhe entweni esibona ngathi iweak, ukuze kuvele ubukhulu bamandla. Amen bazalwane. Amen. Kusho ukuthi uNkulunkulu mayefuna ukuveza amandla akhe unakho ukubeka izinto zakhe endaweni thina singayi-approve, ukuze uNkulunkulu uma lento isihleli ioperate kulolu bumba umuntu azi ukuthi akusiwa amandla ami, kodwa amandla kaNkulunkulu enza izinto zenzeke. Hallelujah. Yingakho abanye abakubona uqualifya, yingakho abanye abakubona ukuthi ungenza izinto zenzeke. Kunabantu besifazana bakha ababamba amakhaya bebodwa
abanye bashiya abayeni babo kwathiwa lo muzi uzophela. Kwasho ukuthi uNkulunkulu uyazifihla endaweni ebuthakathaka. Hallelujah. Abanye bakhulisa abantwana bebodwa ingekho into bengekho abantu abakhona abadepende kubo. Ingakho ethi uNkulunkulu laba ababuthakathaka uNkulunkulu ubonakaliswa enamandla kubo. Awu nikhona abazalwane. So uma ungwesifazane fanele wazi ukuthi njengoba uzwe sengathi weak ila uNkulunkulu afuna ukukhombisa izwe ukuthi unamandla kangakanani. Kunengcebe ebekiwe kuwe. Oh hallelujah. Kunezinto ezinkulu ingakho ungalahli ithawula empilweni ngoba uNkulunkulu kunezinto zakhe ayibeke kuwe. Oh hallelujah. Glory to Jesus. Ukuze kuvele lamandla kaNkulunkulu. Awukwazi ukuvela amandla kwesisikhathi uma sibonakala si strong. Hallelujah. Bayeke bakuhleke, bayeke besho noma yini, fanele wazi ubadedela uNkulunkulu. uNkulunkulu isikhathi sekuthi abesifazane bephakame. Isikhathi soDebora lesi. Ingakho ubona uNkulunkulu evusa nabesifazane emabandleni beshumayela ngoba uNkulunkulu ubeka ingcebo yakhe. Oh hallelujah. Praise the Lord. So vuka umbatha amandla ngoba uNkulunkulu kunezinto ayibekile. And abakhalisayo don't worry. Hallelujah. uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu ubona yonke into. Inyembezi zakho uyazazi. Oh amen bazalwane. Oh hallelujah. So nomzimba wakho ufanele wazi ukuthi lo mzimba kuyithempeli likaNkulunkulu. La uNkulunkulu ahlala khona. Wabona emhlabeni abantu akuhlunyazwa khona imizimba yabo kakhulu abantu besifazane. Ngoba umzimba wakho uspecial. Awukwazi ukuphathisa noma kanjani. Oh amen bazalwane. Oh glory to Jesus. When we tell ukuthi bafuna umzimba wakho and bafuna lengcebo. Bafuna lento efihlwe kuwe. Awuthi kubalekile. Awuthi ngiyathandwa emazulwini. Glory to Jesus. Hallelujah. Ngiyacela abantu besilisa nje beshayela abantu besifazane izandla. Bebashayela. Amen. It's special. Intombazane yakwazi ukuvusa umuzi wakubo. Bekhona amadoda insizwe ehlala singenzi lutho. Hayi kabi bo baba. Kodwa ngifuna siphume la abazalwane wonke umuntu osifazana okhona la. Athi Nkosi ngiyabonga ngokuphila. Ngiyabonga ngamandla ongiphe wona. Ngiyazizwe liya celebrate but umoya ingcwele ubeke kakhulu enhlizweni yami ukuthi la abantu be celebrate siningi into abayikhulumayo kodwa ake sinitshele ukuthi ningobani kahle hle. Alibonga igama lika Jesu. Oh hallelujah. Nibalekile. Kunalengcebo ebekiwe. Amen. Ibeke general ni fragile. Ngithe ubumba into fragile. Into ehloniphekile into ebucayi. Ingakho awufanele uyiphathe noma kanjani. Vuka ekseni noma uthi awusebenza uyibuke esibukweni uthi ngiyabonga baba ngimuhle. Oh amen bazalwane. You know uNkulunkulu ngeke akuyekelele uma kumnyama uvula indlela. Uma bethi bayaqeda ngawo uNkulunkulu vele aqale. Ngoba special uNkulunkulu ubekile ingcebo yakhe. Masikhuluma ngeona kusho ivalue. Mangithi woman of honor ngisho wesifazane one value. Hallelujah.
umuntu kuyenzeka abantu njengoba kukhulunywa ngokuhlukunyezwa kwesifazane kangaka leyo kuhlukunyezwa abantu besifazane ayisiyo into yasenyameni into kamoya ingakho fanele ibandla silwe ezweni likamoya praise the Lord silishaya idimoni ezweni likamoya amen ngoba phela momhlukumeza ulimaza lesi sitshe siphethe izinto ezibalekile oh amen bazalwane mfundele verse 20 2 Timothy khona lasibheka khona Timothy wesibili yes Amen. Kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela kodwa nezemithi nezebumba ezinye ezihloniphekayo ezinye ezingahloniphekiyo ezinye ezihloniphekayo ezinye amen awuphinde verse 20 Kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela kodwa nezemithi nezebumba ezinye ezihloniphekayo ezinye ezingahloniphekiyo izitsha ezihloniphekayo nezitsha ezinganjani kusho ukuthi ulohlobo olubili labantu esinabo amen kunabantu abahloniphekile nabantu abangahloniphekile akulele enkosini ukuthi uhlonipheke but kulele kuwe ukuthi uhlonipheke ufuna uyibuze namhlanje ukuthi uhlobo lwesitsha ngoba zimbili izitsha ezikhona izitsha ezihloniphekile nezitsha ezingahloniphekile amen before uhloniphe ufuna ukukhuluma nathi sonke kunento elahlekile emhlabeni noma into elimele emhlabeni wonke iona ukuhloniphana lento yenhlonipho ayisekho yiyo lento evulela amadimoni ukuthi imindeni yethu ingabe imindeni ehealthy ingakho izwe lethu lonakele ngoba inhlonipho ayisekho amen bazalwane awukwazi ukuyohlonipha uNkulunkulu usahlula ukuhlonipha umuntu ohlala naye amen bazalwane inhlonipho uyisho ukuthi uyamvaluisha umuntu akasisi isilwane alibona igama lika Jesu uyamvaluisha uyinto ebalekile praise the Lord abantu bayiluzile iona abantu balahlekelwe iona abantu bangabangani kodwa bahloniphana amen abanye bazalwa mama oyedwa bahleli ndawonye ekhaya kodwa bahloniphana lento yokulahlekelwa iona iyona evulela amadimoni indawo ukuthi a destroy imndeni yethu malithi izinto sihlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande akusi umdlalo lowo amen ngamanye amazwi inhlonipho kuneminyango evulekayo evulwa ukuthi uyahlonipha omunye umuntu kuneminyango evulekelayo ukuthi abazali bakho uyaba-honorisha haleluya that's why shebandleni uthothi ibandla kuzaleka abantu abarebelayo abangezwa abantu abalwa ne-leadership abalwa na yonke into enziwa because ulahlekelwe inhlonipho I expect ukuthi njengoba eyodumisa uNkulunkulu uzomuzwa no akuhambi kanjalo inhlonipho abantu bayakhonza ndawonye kodwa bahloniphana uhlonipha umuntu ngoba enegama elithize noma lesikhundla esithize ebandleni wonke umuntu uyayidinga inhlonipho once umuntu waphila emhlabeni ishingane awukwazi expecta into kanti wena awuyifakanga awukwazi ukufuna ukuhlonishwa kanti wena uhloniphi uma ufuna ukufundisa umuntu inhlonipho umhloniphe ezingeni lakhe and once wamhlonipha
uzobona iblessing. Iminyango eminye ayivulwa ukuthi sithandeze kakhulu, ayivulwa ukuthi siyafasta, ayivulwa ukuthi siyasebenza ebandle, ivulwa inhlonipho. Hallelujah. Uma ngabuya inhlonipho emakhaya, angaphila emakhaya ethu, lingaphile izwe. Ngengabuka enye into ngibona ingane ishawuthisha, ngathi mina hayi kwenzeke yini emhlabeni. Hallelujah. Isitha sisihlasele bazalwane ngokulahlekelwa inhlonipho. Thina sikade eminye iminyaka kanti lo wenhlonipho uNkulunkulu uyawufuna. Ipractice lento yenhlonipho. Umuntu ohlala eduze kwakhe ubalekile. Ake ngithi wonke umuntu once wahlangana nawe akayizwele eVIP. Once wabakhona umuntu nje ohlangana nawe fana izwele ebalekile ngaso sonke isikhathi. Emsebenzini, ekhaya, ikuphi la ukhona, respect abanye abantu, mniki honor. Mniki honor umuntu. I-honor kusiyona abantu abakholwayo, ngoba nabakholwayo abanayo inhlonipho. Awukwazi uribhele ekhaya uzohlonipha umfundisi. Uyaphambanisa, awukwazi ukuthi awubaba ungihloniphe mina but ekhaya uhloniphe. Noma thi ubaba uphuza, uyaphuza lale kubo, noma umama uthi ukusiphi isimo uyayidinga inhlonipho. Umzali wakho. Kuneminyango yakivulwe yimi yovula umzali wakho. Ngazi unayo inhlonipho. Funeka izitsha ke manje ezihloniphileyo, izitsha ekwazi ukuseva, izitsha eziright. Amen. Hallelujah. Ngoba zikhona khona izitsha kodwa awukwazi ukusebenzisa. Kunabantu abakhona kodwa kunzima ukusebenza nabo. Kunabantu osebenza nabo emsebenzini nithimwe kodwa kusebenzeki naye. Ngoba uyaribhela akakwazi nokuthi ubani umuntu. Kunabantu ongasebenzeki nabo. Kunabantu abanama gifts, abantu abanezipho othi usalela usibuko kodwa wantu wasondela awuyifisi indaba. Akusebenzeki naye. Akuhlaliseki naye. Usuke wayitshela ukuhlaza. And akabona lokuhlaza bakhe ibona umvalela iminyango. Utha wena kodwa. Sicheck ukuthi uyabahlonipha abanye abantu. Praise the Lord. Indaba ayingaqali sesikhonza sikhale yazo inyembezi. Ayiqale la ukuthi uyakwazi ukuhlalisana kahle nabanye abantu. Boleka imali yomuntu ungayikhokhi. Ngiphuza amanzi. Fasifuna ukuhlalisana kahle nabanye abantu. Kunabantu okuzondela ukuthi akakusiza awumsiza ngikuzondele lokho. Ngifundise lokho. Uma uboleka imali kumuntu, number 1 ikhokhe. Iba nendlela ukuyikhokha. Mhloniphe. Amen. Kuyenzeka nivumelane ngesikhathi esithize singashayi sishaya isikhathi ingekho imali. Kodwa inhlonipho ithi ngoba ushayela umhla 15 sivumelene ngawo ayikho imali. Angiye kuye ngimfonele ngimtshela isimo. Ungathuli sengathi konale lutho. Futhi mawuhlangana naye ngathi konale lutho ngathi khamba kahle konke ngathi uyazi unento ayigqibayo. So akusiyi honor le umhloniphi lo. Ngathi mina ukhona. Ungayivalela amathuba abalekile ngoba uNkulunkulu bazalwane uma efuna ukubusisa usebenzisa umuntu. So uma uhlukumeza bonke abantu baniyokusiza. If ungathembeki ngoba ungathembeki phela wena odecide ukuthi ungathembeki. Praise the Lord. Kunabantu
owahlangana nabo namhlanje uyayisola ukuthi ngazi kwakwenze nje ngihlala lo muntu ngoba ukuzuza ubuhlungu yini ukulahlekelwa kwenhlonipho. Praise the Lord. Ngisheshe ngidlule ngale khokhelana ngoba ngiyabona ngikhubekile manje. Amen. Angadluli bazalwane. Asifundeni ukukhokhela abanye abantu imali zabo. Uzuphile kahle. Niyezwa bazalwane. Ngiyancenga. Ngithi mina mamntombele ungcono ukoleta isitolo unokoleta umuntu ohamba ngenyawo. Umuntu ophefumulayo ungcono impela. Unokuthi ukoleta umuntu nje. Zama ukulungisa. Angisho ukuthi kuyenzeka uxakeke but iona ithi angireport angimtshele ngimchazele isimo. Uma ngenzeka ungamchazela mhlawumbe ngakafiki lezo zinsuku lezi nivumele ngazo kuba kuhle kakhulu lokho ngoba usuke elindele naye manje masufika wena ngo last minute uthi wena akusenzeki usiyamlimaza. Abantu abakwazi uappreciate usizo. Amen. Uhlobo lesitsha endlini. Praise the Lord. Uma sithi wisitsha esihloniphekeleyo kusho ukuthi kune part oyidlalile empilweni. Awufiki kalula lapho ekuhloniphekeni. Kunezinto ezikulahlekelayo ukuze uhlonipheke. Niyezwa bazalwane? Akusi uhambo olulula lolo. Kodwa uhambo oludinga uthemba uNkulunkulu uzehlise. Praise the Lord. Ngithi itrust uyayakha isikhathi eside wakhe trust. Amen bazalwane. Isikhathi eside wakha ukuthi kube nokuthembana phakathi kwenu nobabili. But ngento encane nje itrust ivele iphele. Itrust iqeda ungathembeki entweni encane. So yenze uhambe nomuntu ibanga elide empilweni nakha ukwethembana. Azithi umuntu ngiyamthemba usibani bani. Hawu. Kodwa ikhonto eyodwa once wayenza elimazi trust. Ungathembeki. Amen. Ungathembeki. Phindela futhi malithi. Now, in the great house, there are not only vessels of gold and silver, but others of wood and earth, and some which are honored and some without honor. Back. Ngalokho umuntu esihlanza kulezi zinto uyakuba isitsha esihloniphekayo Uma umuntu wenzenjani bazalwane? esihlanza. Sesifuna ukuthola ke manje ukuthi uba kanjani umuntu ohloniphelileyo. I-honor uyithola kanjani? Oh amen bazalwane. Uphindele futhi. Ngalokho umuntu esihlanza kulezi zinto uyakuba isitsha esihloniphekileyo. Uma umuntu ezihlanza kulezi zinto. Leli gama lithi if lisho ukuthi kune condition. Kunombandela othile. Praise the Lord. Lesikhuluma ngayo bazalwane ayiyi ngokuthi uthandaza kakhulu. Kodwa iya ngedecision oyithathayo. Hallelujah. Uma sikhuluma ukuhlonipheka, ukuhlonipheka kubiza ukuthatha idecision wena. Ukuthi lo nyaka ngifuna uqala nansi impilo, ngifuna ukulungisa impilo yami. Kusho ukuthi kune part efanele ngiyidlale. Hallelujah. Kunento efanele ngiyenze kwi-character yami. Kunento efanele ngiyenze esimilweni sami. Oh amen bazalwane. Uma umuntu ethanda lezi zinto ethanda ukuhlonipheka
Kufanele aqale nje manje ke a decide. Bisithatha i-decision ukuthi uyabona ke impilo yami iyonakela impilo yami akekho umuntu ongithembayo. Impilo yami ayisemnandi ngiyanjelwa abantu abalusizo kimi. Ngenxa yokuthi wena ongaziphathanga kahle. But bese ukuthi uthatha i-decision manje ukuthi ukuze ngibe isitsha esihloniphileyo. Oh amen bazalwane. Hallelujah. Njengoba sinabesifazane umhlaba wonke esithi siyabathanda babalulekile. Wena ozenza wena ungabaluleki. Wena ozenzayo ube isitsha esingahlonipheki. Oh amen bazalwane. So lento yokuhlonipheka lento kuba i-blessing ngoba isitsha esihloniphekileyo siba i-blessing umnikazi waso. Oh amen bazalwane. Kunezitsha endlini yakhumbula ekhaya kulezitsha umama wayengayithinti nje enhlobo. Wazwahamba engayithintanga engazisebenzisi. Ngoba wayekhipha mhlawumbe ngoKhisimusi kuphela ke lezo zitsha. Amen. Ngoba sinjani zihloniphekile kuye. Uyayithanda. Zibalulekile. Praise the Lord. Ziyenza umsebenzi obalulekile kuye. Oh praise the Lord. Kube nezitsha ke enganankinga nazo. So wena uyisitsha esibalulekile. uNkulunkulu udisplay ngawe. uNkulunkulu uhlobisa ngawe. Amen bazalwane. Wena une value uma awubekwa noma ikuphi. Oh amen. Yingakho ezizimpu uyibona siunqotshelwe. Uthi le idlule kanjani la? Yingoba wena une value kuThixo. Amen bazalwane. Kunabantu abazoza abadinga usizo uyazi uNkulunkulu uyayazi inhliziyo yakho. Yingakho egcinile uNkulunkulu ugcinele umsebenzi wakhe. Izitsha lezi eyihlobisayo zikhishwa ngezikhathi ezithize. Oh hallelujah. Oh hallelujah. So uba usizo kumnikazi. Praise the Lord. Cela ukutshela usizo kuNkulunkulu. Ula intendeni yesandla sakhe. Oh amen. Ngithi ula intendeni yesandla sakhe. Akakavume unyawo lakho lushelele. Angakavume igama lakhe lidicelwe phansi. Oh hallelujah. Wena ozenzayo ukuthi ubaluleke. Lithi iBhayibheli umbumbi uyalibumba ubumba alenza into ayithandayo. Allow uNkulunkulu akumolde. Allow uNkulunkulu akwenze into ayifunayo ngawe. Uma thwele yakhuluma ubumba ngabe liyasho ukuthi kunzima ukushawa. Ubumba uma nizokwakha into liyahleshulwa. Kunezikhathi la empilweni ohleshulwa khona. Oh hallelujah. Umuntu uyaliphakamisa elibeshaye phansi. Ngathi ucabanga ukuthi angeke lisasebenza. Kanti umnikazi uthi ngifuna lithambile. Kungenzeka usathanjiswa. Oh. uNkulunkulu ave ekuthanda ngalendlela akafuni nawe. Praise the Lord. Lolu bumba uma luqhutsheka umnikazi lenze ugcina selithatha elifaka emlilweni. Uma thole yakhuluma ngasho ukuthi angithandi ungifake emlilweni. Kodwa umnikazi angaphenduka ukuthi kufakela ukuthi uqine. Kwesikhathi siyafaka emlilweni. Uyangeniswa emlilweni, ungeniswa ifamily yakho. Ungeniswa abantwana bakho. Ungeniswa laba abantu awuthi wena basenhlizweni yakho. Kanti uNkulunkulu uyaqinisa. Yithi lento odlula kuyo izophela. Uyadlula nje uyadluliswa. Kanti hle uNkulunkulu ufuna ukudisplaya ngawe. Awuthi kaze ngabaleka. Hallelujah. Ungayibulali. Ungagive up. Hallelujah. Ungabalisi. Ungavumela ukubalisa. Oh hallelujah. Zifanele endlini asingaboni izitha zakho.
ukuthi ushayekile. Sivalela ukhala endlini yakho uphume ususmile umuhle. Ingakho ethi uNkulunkulu Gideon hamba ngalamandla akuwe. Oh hallelujah. Kunamandla avalelwe kuwe. Kungenzeka usukhohliwe phela wena wakhulisa ingane ubaba wengane esebalekile wayikhulisa. Ubuyikhulisa nobani? Ubuhamba noNkulunkulu. Ungakakholwa uNkulunkulu wakuthwalela icebo. Oh hallelujah. Wisike sihloniphekileyo wena. Praise the Lord. Verse 20 sisovala. Soqhubeka nesibhithi bazalwane. Verse 20. Verse 21. Verse 21. Ngalokho umuntu ezihlanza kulezi zinto Yeah. uyakuba isitsha Umuntu esihloniphekayo. ezihlanza kulezi zinto. Kusho ukuthi uma ufuna uba isitsha lesi sifuna uNkulunkulu. Kune process ufuna udlule kuyo. I-process yokuyihlambulula. Yokuyigeza, yokususa zonke izinto uNkulunkulu angayifuni. Avoid ukukhuluma amagama abantu ngoba iyangcolisa leyo nto. Amen. Ngabe amazi uNkulunkulu uyayithanda ipurity. Iba pure. Iba clean enhlizweni. Hallelujah. Uma isitshe sikahle bazalwane isitshe esiclean. Angabikho abantu abakhalayo ngaphandle bakhaliswa nguwe. Angabikho umuntu othandazayo lathandaza khona akhala ecela uNkulunkulu kanti wena obeyisandla noma wena obeyithuluzi lokuhlukumeza omunye umuntu. Angabikho umuntu okhalayo akhaliswa nguwe. Zihlanze uhlambulule. Kanti izinto oyibuka ngamehlo akho. Kanti izinto ozenzayo ngezandla zakho. Phila engcwele. Noma sekuthiwa ke kunjani kodwa uthi ngizophila ubungcwele. Ngizozingcwelisa. Oh amen. Ngoba la kuyohlala uThixo. La kuyohlala izinto zikaNkulunkulu. La kuyohlala amagugu kaNkulunkulu. Kanti bakwenze njani? Why Jesu mawufika emhlabeni ungafikanga uyihambela? Why Jesu mawufika emhlabeni ungangikhethi noma yiphi intombazana? Wathola kwesifazana ogama layo uMaria owayengcwelisile. Wayethi uyingcwelisele ufuna umshado. Kanti akazi ukuthi amazulu ambhekile. Wathi meqalaza amazulu uNkulunkulu ezulwini ukuthi ingcebo yakhe uzoyibeka kuphi. Aqalaza amantombazana watholakala uMaria ethi uyigcinele uJosepha kanti akazi useyigcinela amazulu. Kunezinto ongeke uNkulunkulu akwazi ukuyibeka kuwe uma uyiphatha noma kanjani. Ungazi ufana nezwe unaka ngisala emuva uzungena ey'ntweni zasebumnyameni ngoba usi-undermine. Ungazi-undermine ungayibukeli phansi, ungayibuki njengomuntu oselele emuva. Lithi iBhayibheli abokugcina bokuqala. Lokhu kuyiphatha kahle, lokhu kuyingcwelisa, uyakubona uNkulunkulu. Uyisitsha esihloniphileyo. Uneveli. Hallelujah. Kumathini sifuna ukusho ngithi abancane uNkulunkulu bekizinto ezikulukile. Ningaphili noma kanjani. Oh amen. Appreciate lokho nakho. Uma uhlala ku one room appreciate uthi ngiyabonga baba. Wenza ube muhle uthi ngiyabonga baba. Oh hallelujah. Lithi silenkosi unemcabango emihle ngawe. Hayi ukubulala but ukuphumelelisa. Oh hallelujah. Sisayivala inyanga yabesifazane siyamemezela ezweni likamoya. Sithi sinabafazane abasaba uNkulunkulu.
Sinabasifazane ababekwe izinto zikaNkulunkulu kubo. Abane-value, ababalekile. Oh amen. Khetha ukuthi usiphi isitsha. Decide manje ukuthi uluphi uhlobo lesitsha. Kodwa ngokaNkulunkulu ufuna ukuhlobisa nawe. Hallelujah. Omunye uzothi mamntombe sekulate mfundisi. Angcothi lento ekhuluma ngayithola emsheni bami noma ngisemncane. Akukho late. Akukho late. Akukho late. Akukho late. uNkulunkulu namacebo amahle ngawe. Akukho late. Sengaphenduka amatafula. Lezi nyembezo ezikhala iminyaka uNkulunkulu angakuhlekisa. Awuphela ongamhlekisa uHana. Oh hallelujah. Wangamhlekisa uElizabeth. Oh hallelujah. Angakuhlekisa nawe. Oh glory to Jesus. uNkulunkulu uthembekile, ubeka izinto ezinkulu kuwe. Ungayibukeli phansi. Akuvuka abasifazana abazoshumayela. Akuvuka abasifazana abazomemezela. Sizwa kuthiwa kunesifazana omisi open air. Isikhathi senu lesi. Isikhathi kaDebora. uNkulunkulu ubeka izinto kuwe sime ngenyawo. How great thou art. How great. How great. How great. Impilo izokutreata ngendlela oyitreata ngayo. Taluphi impilo izokutreata ngendlela oyitreata ngayo. Uma ungathatha decision namhlanje ukuthi ya ngiyabonga Nkosi ukuthi ungithandile. Ngizophila kahle phambi kwakho. Ngizokwenza kahle phambi kwakho. Ngifuna uba isitsha hayi lesi ongakwazi ukuhlobisa ngaso. Angifuni uba isitsha ongakwazi ukusebenzisa. Uma Nkosi ukhona into ongayisebenzisa qala ngami ungisebenzise. Oh amen. Uma Melmoth, uma KZN khona into ongayisebenzisa Nkosi ngikhona. Oh hallelujah. Lithi siNkosi uNkulunkulu uyobusisa ngisho isisu senzalo yakho. Isibeletho sakho uyosibusisa uNkulunkulu. Oh namashaka masayanta nabashana. Sifala amehlo ethu. Ngifuna ukukhuleka manje healing bazokhulela healing. Ukuthi uNkulunkulu akupholise. I understand ziningi izinto ezikhalisile. Baningi abantu abakuzwisa ubuhlungu, kuningi okwenzekile, okunye awukazi utshele umuntu ngakho. Kudla wena wedwa ubekezele nje. uNkulunkulu makakuphilise namhlanje. uNkulunkulu akabuyise ithemba namhlanje. Izinto ezayibekwa uNkulunkulu sezahamba mayibuye manje. Anamashaka thamaya. Ubukwazi ukubona izinto ezweni likamoya kwambulela uNkulunkulu njalo sekuthule siyamemezela ukuthi akubuye. Akubuye. Owesifazane ohlakaniphileyo ayakha indlu yakhe. Kodwa iswili uyabhidliza. uNkulunkulu akalethi umthwalo ngaphezulu kwamandla akho. Yonke into obhekene nayo usize wakho. Cela ukutshela usize wakho. Libongwe abantu libongwe aliko inakamashanda sikatala baya elihle njengalo malahle themba. Cela ukusho kulokhu kube sifazana asifunda ukusupportana sisodwa. Asifunda ukuthandana.
silekelelane, sisupportane. Izobona umusa kaNkulunkulu. Nizobona umusa kaNkulunkulu. Lift up your hands, sengiyathandaza. Funa ukukhulekela healing. Lento ye-honor uyibeke kakhulu enhlizweni yami. Funda honorisha uNkulunkulu, honorisha abantu. Owesifazane silanga waphatha umfuma amafutha we-alabaster. Wathi mayibona uJesu awuphihliza. Hayi uthi wayeuphihliza, wayemnika i-honor, wayekhombisa inhlonipho. Uye lo sifazane athi uJesu myekeni lokho akwenzayo, la kushunela khona koshunelwa ngaye. Lo sifazane wenza into ehlukile. Niphiwa amandla okwenza izinto. Awuphume lo mqondo ukuthi into amadoda kuphela kwazi ukwenza izinto. uNkulunkulu ubeka izinto ezinkulu. I-honor. uRuth wamhonorisha umama wezala wakhe. Noma ngasafanele ehluphe kwamnika i-honor kwaze usegcineni. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wasembusisa uRuth. I-honor. Baba egameni lika Jesu. Siqala lokuthi sibonge Baba ngesipho osibusise ngaso eSouth Africa nakuleli bandla esikulo eHouse of Glory, ngabesifazane osibusise ngabo, omama, osisi. Siyakubonga ke uNkulunkulu ongcwele. Siqonda kahle Baba kuningi abadlula kukho, okunye abasho lutho ngakho, kodwa kuyabalimaza usuku nosuku. Abanye Baba babukeka bebahle kanti ngaphakathi bayakhala, kunezimo ezibakhalisile. Ngiyathandaza moyo ongcwele, baphilise uNkulunkulu umuhle, baphilise emoyeni, baphilise nasenyameni. Siyayikhuza lezi zifo kuthiwa izifo zabo ngegama lika Jesu Kristu. Baba akuvuke besifazana abazoba osomabhizinisi, akuvuka abazokwazi ukuyimela beqala izinto zenzeke ngegama lika Jesu. Akuvuka abasifazane abazophakama, ubasebenzise ebandleni, ubasebenzise eSouth Africa, ulethe ikhambi langabo. Ngikhuluma iwisdom phezu kwempilo zabo, ngikhuluma ukuhlakanipha.